Sibikelele bobule makambele lapha sohlekelethu inkosi bobule makambele lana ingwe bendeze bobule makanda mhlanje wenda sibhalele usisi wasicela simsize siyomlanda isiphatha kodwa ke bobukele nami ndiyazi anginamane ngile ngamane ake sinikele khona ke siyomuza ukuthi ukhala ngani before sinikele ngicela ngakutha subscribe and like share page yabona Ninja. Malume ngilethele abantu bezokhulumela nawe futhi sikhulumele indaba leni. Hayi sesikhuleka nje. Cela usidedele kuthina baba njani? Yaphela njani? Yebo. Hayi kabi baba size kuwena. Nizokwenzani ngoba senifika namakhamera nje kimi la? Hayi baba. Sihamba mayelana nodaba lasisi. Kodwa uzozwa kahle make sangena sahlala phansi. Umshana waye bengasho ukuthi uza nabantu abafana nalaba la. Malume besungihlongeze kakhulu malume. Umndeni utshelile njengoba nakuqala wangibizela umndeni sahlala phansi saxoxa nawo. Uphi njengamanje umndeni nje ubufikela nabantu engabazi. Ngoba ulaleli malume ningikhuluma nawe malume. Ngeke mshana. Akukwazi ukwenzeka la ekhaya into njengalo yenzayo. Baba siyacela akusifuni sigcine singenela ngekandla kwakho. Angifuni umuntu oza namakhamera la. Sukani nje futhi niphelele endlini. Baba. Cela usi-understand. Asike nawe. Asizanga futhi ukukhuluma. Sikhuluma kahle. Yini nizoyikhuluma kanitshela ngani lokuthi angimdingi mina ngidinga umuntu la kwayena ngimdingi ngoba nonini. Wayifuna ungabalaleli malume. Yini Wayifuna ungabalaleli malume. Yamazi wenza lento lena bengithi ungcono senza lesenzo sikanina. Nonini ubengasabe singasazwani nje tu into efana nala seyenza umshado. Makushuthi wena lento ibalekela kusisi. Ukuthi sizoyikhuluma la uyayazi. Yini ngiyaziyo ngoba lo umuntu akadadewethu impela ngiyamazi. Into kade ngiyiza yona ungenzela ukuthi anginike iqhukwana le ukuthi ngilale ngidlile manje umase ngizela nabantu bamakhamela le phela phela singene sikhuluma uzwe usize ngani hayi madoda hayi umdala kodwa engabe wenza izinto ngendlela eqondile abantu uma befika ibhizinisi noma kuthiwa bafike ngani ngcono ukuba ufikile umshana aqala azongitshela ukuthi uzongizela nabantu manje ungibukanisa nabantu manje uzobaleka ingakho emzini kababa kufika abantu abanje hayi kabi sungaze ukuthi yabona phela hayi njalo nginababameli bami ngingenzi kanje abameli asinandaba nabameli thina ngasitshela ngezigebengu uzothi nabo abameli nina nanizona nje nina kanjani izigebengu zani thina nizofuna nina la size kwenza ningazelaphi sihamba nanangu sisi uyena usisi osibhalelile osicile simsize size nawe kuwena wena yini wabhoka ngolaka ngoba engabe uyarelaxa uzoza ukuthi size ngani mina ngcono ubumshana uza ukhona uma ugogo wakhe ukhona abafowethu ngobani yini kumele kube khona i-team uyisaphi i-team lengayazi wayangasilethela umndeni la afike ufuna wena leyo uyaziyo ngifuna ngibaziyo mina abantu engizokwazi ukuthi ukuze uzokhuluma isinoma yini uzokwenza isinoma kanjani kubona angifuni umshana silalele size ngani lolu daba mase siyadlula kulento esize kuyona ngoba libele uphikisana ikona into engeke izisize ngalutho leyo ngicela uqale ngethule mina ngingwenye edlezini ngihamba ngaphansi kohlelo umgwasela hamba nanangu sisi utheneza kabantu ezaleka sisi ngicela ke undlale nje istory ungasabi ukhuleke nje usiqale kabi uqaleni istory malume ngibhalele lo hlelo lolu ngoba wena usebenzile nami ngakuqasha malume wasebenza nami walova isonto lonke after lapho wasufuna imali yakho esonto lilodwa uma ulovile ngakutshela ngathi malume usebenzanga lo mali ekufanele ukhokhele ngayo ikhokhele lo muntu okubambile isonto lonke emva lokho malume uyafika wena esitolo sami ngizamela khona uzatha i-material yami for 3 months wonke uyibuyise akwazi lokho ingakho sokulandela laba bathi ba onkunzi edlezinye nje emva lokho malume ujubuya ngilisa ukuthi khokhela amakinati malume wemshado mina makade ngiphumile ngavuka ekseni ngifuna ukuthi ngilale endlini ngidlile u800 wami lelo isonto lonke leli ngizothola nini ngoba ngize ngathatha lezi zinto zakho nje ngoba nami sengikhokhela mshana ungayithatha kanjani izinto ba umshana kangikhokheli ba angithi niyazama nobabili nomshado
manje ukuthi manje akasanginiki ngani phela le mali engiyifunayo ukuze ngikwazi ukuthi nami ngifake ikinate endlini. Malume bonovu isontolo kangithi malume. Ngakuchazela kodwa mshana ukuthi ngiyakula. Sicela uchaze sisi ukuthi umsebenzi niwenza lapha nobaba uyi. Umsebenzi ongenza nomalume i-internet cafe nakhona ayikho inkulu kangako. Ngayivulela kona ukuthi ngiqoshe ikati eziko. So ngacabanga ukuthi ngithathe umalume mahlalela. Sibambisana ngoba wasekhaya. Sasebenza nomalume. Umalume walova isonto lonke. Wangangichazela umalume ngoba khathi nje uba yini ngumshana wakhe mina ukuthi intombazane. Sengiyamkhokhela umalume usethi imali yakhe ayiphelele. Ngiyamtshela ukuthi lelo isonto lakho bulovile malume ngikhokhele ngayo umuntu. Emva lokho umalume hase into zami. Lindile lo ngithi hayi sami sakhuma nomndeni sixoxisana ukuthi umalume ngoba kanje. So baba njengoba uyithathile ke izinto ithatha ngaliphi noma uyithathiswa ukuthi ngoba ukufaka wena isinkwa ufaka isinkwa endlini wena kahle usuthatha lento efaka isinkwa endlini uzoyithatha and futhi okunye kwako ukuthiwa uyakudayisa kodwa umcabangela kanjani umshana igazi lakho futhi leli Igazi lami impela kodwa manje izenzo zakhe zimba zingiphathe kahle ngoba mina uyazi ukuthi njengoba ayengithatha ngihleli ekhaya kufuna ngilale ngidlile manje wenza lento ayenziwa unina nonina wayenawo umkhubo omubo ukuthi sasa gcina singezwani egcine ngasangeni wayefaka umamalume lapho wayefaka umamalume ngoba manje wenza izenzo zakho manje wabona nje malume namanje ingakho ngiyabona namanje ungilandela abantu bangikhuza nasekhaya singakuthatha ngikuzwela uxayeke ibangikhuza nasekhaya ngikuthatha nabantu babama nangenyaweni kuhle nje yimi ngikuzwela lento yenza ayikho right sesingakhuluma sithini nawe uyayibona ayikho right mshana uzonginika nini imali yami ngoba mina ngifuna imali athathe into zakhe imali njengoba ufuna imali nje njengoba izinto seyihlala isikhathi esigaka kuwena uthini-ke wena ngangithe mina kabuyisa imali yami athathe into zakhe imali wena kahle kusho ukuthi uyambambela into zakhe akanginike imali yami ngiyifunayo ucathi uzoyithola kanjani into zakhe njengoba isitolo simile singasebenzi landa umndeni umndeni wani akalanda umndeni wona ngizokhuluma nawo mina nginazi ngifuna seyiqala lo mndeni bangikhuza ngawo ngikuzwela lo mndeni wangikhuza ngawo ngikuzwela sobe sesithatha inqomo ngoba ngingedwa odingakalayo la nakho nathi singayikhuluma into kahle siqedeni kahle thina ngoba akahle akho umndeni shuthi wena wenziswa ilento yokuthi uyazi ukuthi umndeni uya-overpower nini ngoba mhlawumbe umshana esemgwazele ngoba nakho phele nama-powers yena amaningi yingakho senikhulumela yena hayi ukuthi sikhuluma if makuwukuthi yena akenzi kahle kuwena ayikho inkinga angithi uthi wena imalini yakho engakuyena 800 800 ususho ukuthi kumele uthathe zonke izinto lezi ngoba nayo iyabonakala ihleli la kuwena ziphe ezinyaphelele ziphe ezinye ayidayisa ngangilambile ziphe ezinye ngiyaqhathaza wena lo muntu lo ngibona lo muntu kadadewethu bese bekuthuza lo dadewethu uhluphe kanje ibhizinisi ngusana nzima ngale bhizinisi sidle sobabili baba angithi siyayilungisa lento wena usukwazi ukuphakamisela mina ufuna ukuphakamisela mina baba angithi siyaphakamisela mina isiyenzeka ngendlela engekho right sicela ubuyele emuva manje ngoba uzohamba nje uzosala naye lana uzoqhubeka wenza lento oyenzayo kanjani sobuya phela wena uqonda ukuthini umuthi ngoba masamba thina uzosala yena uqonda ukuthini kanjani mele meke ngiphakamisa isandla kubona wena kusho ukuthi ukwenziswa ukuthi vele uyam-overpower uyamshaya no uyenziswa ukuthi umshanakho mina ngiyenza umuntu ukhula nini ngoba ngifuna ngibuyisele le mali engiyifunayo imake baba njengoba uthi ufuna imali lo ifunayo nje imali ayikhandwa yini umsebenzi lo osuthatha izinto emsebenzini osumile akabuyisa imali bese ngiyaphuma ngiyaphela kuyena malume ufuna kanjani imali imise ngikunikile le mali oyisebenzile leyo ongayisenzanga iviki lonke nganika umuntu obekubambelele emsebenzini malume angithi futhi ingane kadadewenu le ingane kadadewethu bengiyithanda kabodwa nje ngendlela esiyenze ngayo wena wenza into
engazuthi ngumuntu wangaphandle. Manje ufuna ngenze njani Bangikhuza nasekhaya uthi ungafani. Bangikhuza nasekhaya ngidlule mthini Nogogo wangikhuza. Ngicela ukubuza-ke ukuphi kumele Ngizwele. usisi akuxolise. Axolise ukuthi wena uthatha izinto zakhe wahlala nazo la endlini 3 months. ingakho kade ngithi mina ngifuna kube khona umndeni lengane yaqala ukumpha awukhokhile la usebenzela ingakho ngize ngithi mina Ngiyakhoka bhuti. imali. Sakhokha lowo mandla ngoba asebenzeli la sibenzela endaweni ebhizi. Awusho-ke le mali erentwayo-ke njengoba izinto zihleli la kuwena uthini ngayo? usezoyibonela umshana ngoba nami sovele wathi angiyibonele Okusho ukuthi kahle kahle wena ubuvele uzobulala ikusasa lamshana. bengezeli ukuba unginikela imali ngabe siqhubekele nomshana sasebenza Kusho ukuthi wena ufuna ukukhokhelwa ngisho ungenzanga lutho. Nasemsebenzini. Kanti baba- Ukafuna imali yogwaya, afuna imali. Mase ngimtshela ngibani mase ngimkhokhela Kahle kafuni. iqiniso bekumele kube wena onika umshana umsebenzi, hayi wena ufuna umsebenzi womshana. Lo ngithi uzoshintsha umalume akashintshe. Shuthi kahle kahle wena baba ngesikhathi sakho wena the time usase umuntu usaphila usase right awuzange ukwazi ukuthi nawe uyibambele isimo sakho usibambe simo. uma ngaba neqiniso umshana ngisasebenza kade bondliwa yimi la ekhaya kwaphela itoho kwaphaka amabona ingakho manje Shuthi wena ujezisela ukuthi Kanjani malume imene Shuthi wena ujezisela ukuthi wena wawubondla. Malume imene bezizwana nomshana inkinga kusho ukuthi ngiyalibona leli demon lafa koma wakhe kuyena Wena ujezisela ukuthi wawubondla ekhaya. angijezisi lokho nomshana besibambisena ngimazi manje ukuthi kwayini Imake kanti ekhaya kini kwakuhlala naye. sasibaningi Okay, pho manje yini ke wena wase wathi wawubondla ekhaya. ingakho phela manje mesezokwenza kanjeni umshana kimi ukuthi manje mengithi sisa ngithi uyezwa ukuthi kushuthi kahle kahle inkinga la inokuthi waye kondla. So kumele usafarishele lokho ukuthi waye kondla. Kanti angisingana dadweni. Ekuchaphaza. ingakho nje ukuthi ingakho kade ngisho kwasekuqaleni ukuthi umshana futhi umfakile igwinye ephaketheni lokuthi nizogcinazela mina hayi ukuthi sigcine lalela la baba. Kahle kahle uhlelo lethu alikhokhelwa. Sijathi nje sisiza abantu for free, yabo. Akho gwinye elifakiwe. Makuwukuthi ubengezingani nomndeni wonke niphathe nani ukuze nikhulume sizwa sonke siwumndeni nizwa nonke kanjani nomndeni. ukuthi uzokwenzani la endlini Sakhuluma nomndeni. Sithi uzobuyisa ubuyisi. Sakhuluma nomndeni ukuthi uzobuyisa. uzongenzani Phinde sakulinga. angazi ukuthi izokwenzani lento manje mina lezi Baba wena kushuthi kahle kahle uchaphaza usisi ngoba kumshana. angimxhaphaza umshana Usana le ngqondo yokuthi uyingane. Wasekhaya. Nanokuthi uyingane. Wena ofanele Yini into. ihlonipha malume? waye ungavelanga wahamba wawubiza amaphoyisa azolanda into zakho hayi ungilandela abantu engingabazi mina Amaphoyisa phela azokubopha. ngicela ngibophe Sisuyezwa ke. Asambe sisi uyovula icala Ngizowalanda. ukuthi uma uyintshontshile izinto. Uyintshontshile Ungabeke angithi Ayikho nekhompyutha yami iphi? Ayikho nekhompyutha yami, ikhompyutha yami udayisile. Udayisile. Ikhompyutha yami. Yabona ke ngikhathele manje Ayikho ikhompyutha yami. Khona lo mshini lo. Kukhona lo mshini lo. Phela. Ikhompyutha yami ayikho. sukumiyaphi Sihlale phansi imasisi. Baba. Funa ikhompyutha yami la. Baba Funa ikhompyutha yami la malume. Suyidayisile. Dayisele ba. Uyabona ukuthi amaphoyisa azongena kuphi? Azongena la amaphoyisa. Umshini amayiphelele bo. Into zikasisi ayiphelele lezo Ayiphelele. akawalande abameli bami mina wayintshontsha wena izinto zikasisi. angiyintshontshanga kube Ima navumelana sisi ukuthi ayithatha. Asivumelelanga. Wayintshontsha ngakho kube ngangintshontsha ngaba kayazazi ukuthi angaba zikho wala endlini iphi computer? Nazi. Iphi computer? ikhompyutha ngizange ngithathe mina Ngeke ukhona umshini nalo ngiyazi ukuthi ikhompyutha lingabi ngizange ngekho. ngithathe mina ikhompyutha nakho engakuthathana Wathatha. ngathatha lo wamshini ngathatha lo mshini ngathatha omunye omncane ophanka lapha phezulu Ngamshoka khona imali la, ngashiya imali 500 rand. Ima sisi. angikwazi ukusebenzisa ke mina umshini wena usebenzisa Mina mengekho ngiphumile ngiyakutshela ukuthi sengisebenzisa umshini. umuntu phela lona wofuna Sibabili shop. Sibabili phe shop yami. Shop yami akusenkulu. Sisi. Ishop nje liya uyazi na malume. Cela hlisa umoya. Baba. Asibi nawe la. Sizocela into ekasisi. Wasaka 500 rand lemshini wami. Sisi sicela onomshini sibone ukuthi uya on yini. Ukwazi ukucheck imali. Sizokwazi. Baba. Makuwukuthi imali ayikho la. Say check. Imasisi. Uya on wona. Matata ekhulayo. Awusa on. Ucemile.
Cimini. Manje ke mina ngenzeni ke inekhona ishaja yakhona lapho ichaja ngana uchaja ngoba usazoyichaja asuke ngecele baba siyakucela ukuthi usisize sibuyisele izinto zikasisi zonke sisi uthe yini nani engekho Computer yami ayikho. okay Umunye umshini uprinter ukho. Bawuthu nawo khona ubonayo. Animceleni ke nayo usese kuze ngibone ukuthi nize ngeqiniso la akwena imceleni kangishele noma ungafana omncane uze ngilale ngidlile phela nami no khululeka baba soyisonza la Lale ngihlala kuyo malume irentola mina malume. Wafunelwa yimina malume. Uxakekele nawe. Uhlele emakhaya malume. Awubongi. baba ngicela ukusichazeleke ukuthi njengoba uthe angithi siyobiza amaphoyisa phela thina sinankinga naloko sokwenzela lonto kodwa usisi case azoyivula lapha eyokuthi wena wathatha into zakhe without imvumo yakhe phela wayithathela izinto esitolo ngithi manje uzwaqambelana manje wayithathela izinto ngaphandle kwemvumo ukutshontsha lokho hayi lo thethwe emajajini hayi thethwe emajajini akawabiza amaphoyisa okay ayikhinkinga sisi nabameli bami mina sokwesibona sisi sicela ukuthi shiye izinto lezi ezila Amaphoyisa azoyibona. amaphoyisa akazofike ke sembopha into esiyoyenza la siyakhona siyofike sivule icase ukuthi umalume wangigqekeza esitolo wantshontsha izinto lezi bani nongifecana ngithola lana amaphoyisa lawo angendawo okay kahle wena malume lento oyenza uyenziswa ukuthi Amabomu. vele uyazi ukuthi umndeni Amabomu yebo. uzogcina egcineni kuthiwa umshana ubize lamaphoyisa ngithi le nto Ngithiwa imhloniphi malume. njengoba ungasangihloniphi nje emshana Malume hlonipha la. kade ushanga empama la Wena malume Nkosazana malume. bafuthu laba bangisizanga nawe kade ngiyitshela ukuthi hamba nawe lebhizinisi yaqala bababona ukuthi ngathi bayasebenza. Incane impela kodwa belisiza sonke. Ngiyafuna malume ngeke malume ngeke. Ufuna ukushaya nje uthatha yaphi ilungelo lokuthi ungiphakamisa malume ngeke. Thatha yaphi ilungelo Le business belisiza sobabili uthi ungibusele emumva. hayi so baba sicela ukuthi ke Malume. ngoba khona ongekho sicela ukuthatha lokho kukhona sishiye lokho ongekho usisi ke uzobe sekufaka amaphoyisa ke ngalokho ongekho uzobe sekhombana okunye engasekho la endlini senikuthathe kanjani ngithi necomputer kuthiwa ayikho angiyazi computer wena baba kahle usigebengu wena baba Gabi. ube ngesigebengu ngaba ngiyakuphika konke lokho ngaba nikufici kwala endlini kanjani ngithi lokho kungadayiseki ukona kushila akudayise kanjani ziyayenza imali lezinto ngiyazazi kusho ubuyithathiswa ukuthi vele uyazi ukuthi uzoqhubeka udayise. yazi Azoqhubeka udayise nayo. ngaba isakho la kube yazi sisi yazi into engiyibuka mina kumele simthatheni yena Uzuyasho. sithathe nazo izinto sifike sithi izinto ayithathe esitolo aboshwele ukuthi vele lento ngeke iziphethe kahle ngoba kuzothiwa ubuphisa umalume wakhe wayibeka phi icomputer angiyazi computer ngizange wena ke malume ayikho enye indlela ezosiza ngoba necomputer seyidinga enye into ezokwenzeka ukuthi ayikho into ezolamula la ngaphandle lokuthi sikuthele induku uzwi soqhubha ngayo induku siyokukhombisa la uyithatha ungasangifeli nizokwenzani ungizwe kahle ilento ekade ngisho ngivele ngayibona lento angithi ngishilo wathi wena ungibhakanisela ngibonela abantu balande ukuthi bazongishaya la Ngifuna into zami malume uzofofayo ke namhlanje sokwesibona Ngifuna into zami malume ngeke ujese ezulwini iphi manje computer baba malume. cela siqale sibone ukuthi yini okay sisicela ngiphathele lo mshini na le printer yakho Yebo. umuntu la endlini kanjani manje Kanjani ukuthi malume? umuntu la ngithe mina uzani namaphoyisa wendoda beka phansi ayikho lonto amaphoyisa ngizokhuluma hey wendoda hayi boy baba hey baba kofofayo ke phela namhlanje yima baba madoda ngeke kanti ngizokwenza ngeke baba asilwi nawe angithi nina nize ngomthetho asilwi nawe lezinto zophuma nomthetho kodwa asilwi nawe ezakho lezi zinto nje obukoloza nazo angithi ngitheni ngilandela amaphoyisa ezakho lezi zinto nje angithi obukoloza ngitheni ngilandela amaphoyisa lalela la amaphoyisa ngithi uzothi udadu Ngihamba umshana nazo office manje. oh hayi hambani nazo khona ndothi mase niza namaphoyisa ngobatshela Ngihamba nazo, nihambe nazo angisazi ngishaye yodwa ke kade zila endlini zaziwa yini
Wenze ungangiphushi kanje ngiyayifuna ikhompyutha yami. Ongibheka kahle njalo. Ngiyayifuna ikhompyutha yami. Mfethu, thatha cela ubeke la sisi, beka laphansi. Cela uthathe ubeke la ngaphandle. Ungaphuma ubeka ngaphandle. Beka ngaphandle. Kudluka phela baba. Yabona? Hawu. Mathwathi. Sulwa nento zami. Sibekele. Beka khona la. Ngaphandle, beka khona la. Ukufuna ke. Sulwa nento zami. Madoda kithi. Ngiyayifuna into zami. Izinto lezi amaphoyisa azothini kona amaphoyisa? Lalela ke baba. Into eshoda la, sishoda ngecomputer. Icomputer sisihamba nani? Yebo. Icomputer sidinga yona ke manje. Neprint. Ikhompyutha ngishilo ngathi angiyazi. Ama-printer ayimangaka ayithanda awu-2. Seshoda nenye i-printer yesibili. Izinto engingazazi-ke lezo. Uyabona lokho engikushilo ngakuvuma yilokho athi. Hawu nesitulo sami, hatha nesitulo. Hawu malume. Hatha nesitulo. Saphuma nesitulo sami. Sithi kahle awuntshontsha. Usaphi isitulo sami? Letha malume. Into zami. Impela madoda. Busele emuva malume. Kodwa phela ube ngangitshontsha ngama kubekile la endlini. Ungibusele emuva malume nesitulo. Ayikho inkinga ungenza nje ngendlela enza ngayo. Kodwa sesiyayidinga i-computer ngithi. Hayi angiyazi. Sesifuna ukuthini ngoba ngichaza ukuthi Hayi nasifune kwenza lutho. Thina sifuna ilokhu njani noma ngithi besikhuluma kahle sihlele sasenema ngenyawo manje. Cha ukuthi sibuye sinyanyiswe inalesi sithombe lesisibukayo. Nize ngento eningi kahle kahle la. Nize ngento eningi la. Hayi. Isithombe sihlangana phela ngoba phela yimina uqobo lengimgqokile. Wena uqobo. Ya. Phela kuhlangana phithizela nalokho. Manje ukunyanyisa ngani ushuthi unyanya mina. Ngingakho nginibonile vele Ukuthini? ukuthi ngiyanginyanya nangi umshana uyangiphakamisa isandla nani ngithethe uzongifaka Cha mina lento engiyibukayo enginyanyisayo. Wena uhlangana phela yiwo lo mpentshisa umuntu Ngifuna into zami. ayikho lonto. Sicela ke baba ke ukuthi njengoba sisengazanga sizakala. Kade ngihlonipha malume. Kumele sikuthathe okwakho ukuze usisi azobuyelwa ikhompyutha yakhe neprinter yakhe. Thathani endlule. Ayikho ngeke sikwenze lokho. Thathani. Le ndlu erentelwa yimina malume. Ngeke sikwenze lokho. Ngizothatha bathathani mina uqobo lwami ke. Cha. Nayi ifone phakathi. Malume ningikusiza malume. Ngiholela. Ngiholela imali. Manje senze njani? Ngiholela malume ubuye kimi ufuna imali malume. Awunadala ubonge malume. Yazini. Awubongi malume. Ubugebengu lobo benzini. Na uzokwenza bona mothatha ifoni yami ngaphandle kwemvumo akubona ubugebengu. Wena the time uthatha into ezikasisi ngaphandle kwemvumo uthini? Manje ke ngithembisa namaphoyisa. Ngithembisa namaphoyisa athi uzongithathela ifoni yami. Ngixolela yazi ngifuna senze njani? Sifuna nathi sikuthathele ifoni mase ke siyovula icase yokuthi izinto zasisi white. Oh hayi ke ngizothi ngithathe niyovula icase nami ngiyovula icase uthi angithi kuhle ngoba sohlangana khona epolice station. nami ngibamba inkunzi endlini hayi Sikubamba inkunzi yani. ifoni nindhlisa Cha ifoni siyayibeka ngithi wena uthathe into ekasisi. niyibeka Soyibeka phela la sibeka. nesitolo umsokubeka amafoni yami mawusubuyise into ekasisi uzobeka usuthola ifoni yakho. Angizazi lezi enishoyo nazi engizazi yizo lezi Uzoyikhipha malume. ngiyikhipha ngiyithatha Uzoyikhipha. angithi niyabona ukuthi niyawona ngisukela Ngiyafengeni kungena nesitulo sami sisezinya uzazi. yabona uyangisukela kodwa mntatha Pho manje lezi ayitholakala la endlini. engizaziyo lezo Okushuthi lezo sayidayisa lezi. hayi angaze ngidayise lutho Udayisile. angaze ngidayise Manje asenamali asenalutho. Ngingimnike yona. Please. nani ngicela ngingihlukumisi nje manje Yazange siyakuhlukumeza. Sicela ungasilwisi. Sicela ifoni. hayi ngengikwazi Baba sicela ifoni. ngengikwazi Sicela ifoni baba. Baba hlala phansi asibi. Afuni sithi baba. Baba afuni sithi siphakamisela umuntu edalisana. Musukulwa. Baba hlala phansi. Baba phela uthi sibancane. Hlala phansi asibi nawo. ngeke phela niyithole ibusiso nini Asinandaba nezibusiso. ngasukela umuntu omdala Wena kufanele beqhaphaze ingane kadadewenu. Asidwe nawo. hayi sofica na police station Ayikho inkinga. Sisicela bambe foni. Bangikhuze ekhaya ngawe ngikusiza. Asidwe nawo. Bangikhuze gogo. Ima wo. Bangikhuze gogo. Baba, asidwe nawo. Bathi ngikusaba. naye nihambe naye Ngobani? angasali Ngobani? Wena ukwenziswa ukuthi vele umshanakho hayi thina ngasisebenzi leyo. hayi sokwasibona Asisebenzi leyo. sokwasibona Asambeni ba madoda sithatha into zakho. Sambe. Ifoni le uyoyithola mhla ubuyisa
into ikasisi lo lezi wayithatha. Ufanele namaphoyisa. Kanjani? Sifuna wena uhambe uyolanda amaphoyisa. Sekuyimena kunina futhi benithele. Na ngithi-ke uzobona phela ukuthi wena wenza njani. Mina ngilinda amaphoyisa lawo emthini nawo. Alright-ke, bye bye.